Usemafulethini lapha athathwa ngodli abahlali basemjondolo. Kanti umnikazi wawo usomabhizinisi kwezokwakha uJay Singh. USingh impunyela odume umnikazi wenxanxathela yezitolo eyabhidlika abantu abaThongathi. USingh uthi ufuna laba abaduve emafulethini akhe baphume baphele. Kanti uzimisele ukubakhipha ngesankahlu uma kunesidingo. Uthi akukho la ngizoya khona, iyona ndawo yami lese ngofela la mina. Ngesikwazi. Because lo mhlaba lo owethu abaqhamuki namaphepha basinika wona sidinga amaphepha athile azosikhipha la njengamanje ngesikwazi ukuphuma la. USingh useveza umbono ukuthi okungenani uhulumeni akangenelela athenge lamaflet bese ehlalisa imindeni entulayo busende. Lo somabhizinisi usenikeze laba abaqhinqa emafletini akhe isikhathi esingangenyanga ukuthi banqenqe umnyango wezokuhlaliswa kwabantu ukuthi ubasize. Even namhlanje sekuthiwa kuyakhishwa amaphepha kade engekho abasitshengisa ngamaphepha ukuthi na amaphepha senkantolo aphethwe akhombisayo ukuthi kufanele ukuthi nisuswe ngoba ngokomthetho osiwaziyo ukuthi akekho umuntu ofuna kasuswe enganikezwa indawo yokuhlala and akuveni nje kususwa abantu benganikezwa without imigomo elandelekile and akukho okusikhombisile thina ukuthi bakulandelile lokho. Kodwa uSingh ubese exwayisa ukuthi ngeke alinde kuze kube phakade. Uhulumeni akanyusa amasokisi noma ke akhipha abantu abaduve emafletini akhe. It's a business that is running and if department is prepared to pay him out for this and accommodate the people, so be it. Umnyango wezokuhlaliswa kwabantu uyazihlangula odabeni lokuthenga amafleti kunalokho ukuthi bona abahlali abaxoxisane noSingh ngodaba lwerent. Sikusha ngase eThekwini.